Izwi lomzansi 98.0 The difference. Ezithinta isintu njalo ngolwesithathu ekseni nobaba uTembe senza kwenzeke izwi lomzansi FM. Ezithinta isintu. Nina bakahlamvana Buhle umlile Lindo basoma njonga noDlame. Siyabonga ukuphinda futhi sifice usuku olufana nalolu la sisuke ke sizobheka ukuthi ke iziphi izinto ezisixakile nezidinga ukulungiswa ngoba noma ngabe kuthiwa khona ehamba kahle ke kufanele ukuvezela ukuthi hayi ngakulungisa lokho baba Tembe hayi cha izinto zami ngiyibonile zibe nomehluko noma kume ngayiphi indlela. Singakujabulana nalokho mhlawumbe kwakhona abane feedback abafisa ukubika okuthile emva kwezeluleko abayitholile ukuthi ke kuzwakala ukuthi ikhambe kwafika lapho. Lesithathu ke namhlanje impela ke lo ithinta isintu kakhulukazi ke ngokwemsamo yethu nokwemicimbi neminci esuke idinga ukugcinwa ithina singabantu sikholelwa enkoleni yethu yesintu na kumasiko ethu nemkhutshana yethu esiphilisayo insuku zonke njengoba sesathinta isihloko sokuthi kuthi umuntu uflathelwe abaphansi emva kube ngenzanga izinto ngendlela noma ubonge komunye umuntu kanti ezinye izinto awini komunye abesecasuka lo akwenzelwa amasho. Sikhulumile ke nalokho ubaba umlawu kukhona la uNkulunkulu uthanda ukuthi aphinde abe khona la aphinda azosikhanyisela sisizwe izinto zonke ukuthi ke singazilungisa kanjani ngoba impela kwakona lokho ukuthi sikwazi ukuthi sibe naye kuumusa wabaphansi futhi kungumusa womdali nomkhulu kakhulu okuyena yena ke owadala wonke umuntu okhona. Sikubingelele baba sikwamukele emsakazweni. Ngibingelele baba uMwelase, ngibingelele emagatsheni, ngibingelele insizwa zakithi esikhona lapha e-studio nazo. Ngibingelele kakhulu futhi kubalaleli bethu kumsakazo izwi lomzansi. Yilo ke lelo suku esijwayele ngempela ukuthi ke inkosi mayivumile nabaphansi bevumile sibe nalo impela ukuthi uzosikhanyisela sisizwe ususe inkungu esemehlweni ukuthi izinto sizenze ngayiphi indlela ukuze sikwazi ukuphumelela. Siyabonga ukuthi bavumile ke nomlawu ukubaphinda bakuphi ithuba lokuthi ube khona labakunxusela nakumveli nqangi impela ukuthi ukwazi ukuphumelela ukuthi ube la ngoba bengenzeke kubade bengathandi kwenzeke. Ngiyabonga kakhulu uMwelase mfowethu. Hayi ke idubukeleke isisethebeni magatsheni kunjalo. Ngicabanga ukuthi nje sizonikeza ke umlaleli ithuba sikubingelele baba uTembe sizonikeza umlaleli ithuba lapha ku 0604807164 okanye 063 lapha ku WhatsApp. Sikhona ke futhi on TikTok, sikhona ke na ku YouTube. Ungasivakashela nje lapha ya einkundleni zokuxhumana ube ingcenye ke yalokuhlelo na ku WhatsApp 0638208448 okanye usithinte ku 06048076164 online ke babili. Ungasithinta ke na ku 0685465884. Uthini wakho umbuzo ofisa ukubuza ke kubaba uTembe? Sesithi kayibuyele emasisweni masithi asibuye emasisweni mawusisile emva kuba ke inkomo leyisizalile lapho khona ke igcina ibundugcina mhlawumbe umama owekade usise umsisile buyele ekhaya ibhazo libuyele enhlanhlula. Kanjani Mwelase? Yebo. No, sizothatha nje incingo zakho ku 0604807164 izosawubona. Right, 0604807164 kanye 0685465884 izosawubona. Lo balekayo yebo sanibona. Yes sabona baba. Yebo Rox nonke no baba uTembe no baba Dlame. Yebo baba Rox. Yebo baba Tembe yebo nonke. Hayi khona lento evamise ukuhlupha abantu abaningi baba uTembe nemndeni yonke leyo ukuthi ukuthwetshula umuntu uzothi uyizosi lisethenziwe noma ke ngibeka nje amadlozi like i-security egade yonke ifamily yala ekhaya ngesikhathi umthwebule esaqala nje ehlanganisa imoto kumele amfake impama noma amshaye noma ngayiphi indlela same time ngoba ayambona phela ukuthi uyaganga thina sisala sigade ubani. Yabonga. Lungile daroko zolalela emsakazo. Abangizwakela yebo. Ngiyabonga kakhulu Mwelase. Ubona sesikhuluma ngamathongo noma ngamadlozi nje
ingoba abantu esisuke sikhuluma ngabo sesingathi sebadlula emhlabeni kodwa sebemumethe amandla okubhekana nezimo ezisuke zikhona ngaleso sikhathi kulomhlaba lapha esiphila kuwona. Inkiyankiya ke esinayo ileyo ukuthi kufanele ukuthi kube nokuxhumana phakathi kwethu nabo ukuze kube khona ukusebenzisana nabo. Silanda emuva ke emvelweni yokuthi ke ngaphambi kokuba laba bantu behambe emhlabeni kukhona labo nabo ababethembele kubona abahamba emhlabeni ababanikeza izinto noma amandla okulwa. Okay. Angiphinde banikezela lesi simo samathongo noma ngamadlozi sayesanikezela amandla okulwa. Okay. Okulwelani na okulwela ukuthi sizivikele siphinde futhi sivikele futhi nani na nemizi yabo. Ingakho ke kwathubeleza ulwazi noma ulwazi esayesalithola sabe siluhletshelwe ekujuleni kwelamathongo ukwenzela lezi zinto ke. Okay. Sesingathi ke singathi ke bona benzani bona sibese siphendula ke sithi ena sebakwenza okufanele ukusinika ulwazi kuphela ukuthi la emasukweni ethu kukhona into eyisitha sesikompilo lethu. Lento eyisitha sesikompilo lethu ibizwa kuthiwa yini na? Ibizwa kuthiwa ukungalaleli. Iyona ke into esilimazayo elingaze lithi ithonga hawo bayeka kwenzeka ukuthi kodwa sabanikeza ukuthize ukuthi benze okuthize na. Manje sikhuluma ke ngendaba okuthotshelwa kwethongo kunolwazi olukhona vele sanikezwe abantu laba esithembele kubona abathi ke uma ngabe umuntu ngaphambi kokuba nimiyise endaweni yakhe la khona ayophumula khona kunemicelikishi okufanele ukuthi kudlule kuyona. Mhlambe lonto ingaba ukuthi mhlambe siqondani ngesizathu esenza ukuthi umuntu ngaphambi kokuba eyobekwa endaweni yakhe kumele ukuthi makagezwe kungakhathalekile ukuthi ubegeziwe yini na emushwari. Baba nje ungasingaphutha umsathu umlaleli idlozi nethonga nethongo yebo kokubili masikhuluma ngethongo sikhuluma ngedlozi sikhuluma ngezithunywa zikamenzi lesi sithi izithunywa zikamenzi kufike kube umenzi ebese phakathi nathi nomenzi ebese kuba nabantu abasixhumanisayo lokho esithi ke izithunywa noma mhlambe pheceleza ama attendants. Ayikho inkolo engenakho lokho. Uma ngabe ingenakho lokho inkolo okusho ukuthi leyo nkolo inobulula ngamanye amazwi azikho lezi zinto ezithi sigxilile noma izimpande zalo nkolo uma singekho lesi simo sanina sezithunywa phakathi kukaMenzi nakho. Okay. Kuphela ukuthi ithongo lisuke lengamele umuzi noma ikhaya noma laba abangaphansi kwekhaya. Kanti umoya ke lo uma ufika uzokwenza lo msebenzi ubizwa kuthiwa yithongo. Kodwa umoya osuke uzosebenza ngomuntu ophilayo. Sikhumbule ukuthi ithongo liyakwazi ithongo ukuthi liqhubeke lilapha abantu. Kodwa ngoba senazi izandla lizodinga umuntu onezandla ukuthi elenzeke. Uma ke lingena kuyena lo moya ungena kuyena uthi nazi izandla engikhethayo nazi inyawo ofuneka ngihambe nazi inyawo ofuneka ukuthi zigidele mina ukuze ngiphakamise le mimoya ngoba nalo la ngenwa abathize kufanele baphakamise likhombe wena lo hlobo ke lo moya ubizwa kuthiwa idlozi ke. Okay. No soqhubeka nje sibheke incingo zakho lapha ya ku 0604807164 ngenza kusandovulela wona kumsakazo wakho sithi warm welcome esihleli naye ke ubab Ntembe sibheka zona ke izindaba ezithinta ke Ezesinthu nalapha ku WhatsApp sikhona ku 0638208448 izilomzana sawubona izisawubona siyaphila baba njani asawusami manje la ngisambuze lokuba Ntembe lapha emndenini kuke kwenzeka
ngithi kunomunye umama semndenini kanti mawujalandela ubaba wakhona akazange amhlobolo wagcina nje komcela ukuthi kahle kahle useyingodo ukuthi bahamba bayokhipha ingane ke kanye naye ngoba mthembe ukuthi ingane ziyakhishwa ngaye nonina mhlawumbe umini engakashadi le kade lakade ngokulotsholwa mhlawumbe ngokuthi mhlawumbe ngowami ngikandela engathi wacela ukuthi ubaba eyekocela nje kuphela ngoba nje kade sikhipha ingane sibedlule kanye naye umama wakhe ukuthi angibuzwe ukuthi kuyenzeka kanjalo uma umama engakashadi yenza kanjalo lungile babuzolalela emsakazweni. Sibonge mlaleli angiqale ngokusho ukuthi izingane ziyakhishwa komalume wazo kungakhathalekile ukuthi kucaciwe noma akuzange kucacwe na uma kukhomba ukuthi simi ingane ephanaka zokhishwa komalume ziyakhishwa ngoba vele ukukhishwa kweingane into ehlukile kunokukhishwa kanina abakhishwa ngembuzo eyodwa kunembuzo okhishwa ingane bese ke kuba nembuzi yokukhipha unina uma ngabe ukuthi bayathanda ukumganisa labo elaphendele khona ngembuzi singaphawula lokho ukuthi akakaze cace lapha ekhaya kakadeni umuntu ongasisiyona intombi akacace kodwa uyachanguza kuphela kube isibhekuza yebo kuye kuthi ma kukhulunywa ngalowo mshado singabeka kanjalo kubizwe kuthiwa isibhekuza kubi yona into ejwayelekile akuphuma udwendwe indwendwe zingaphuma laba bamphelezelayo ngoba ake ngiyichaze manje masikhuluma ngeindwendwe sikhuluma ngabantu abasuke beumshungu behamba beya lapho ungakhathalekile ukuthi baye embizweni noma kubizwa kuthiwa udwendwe uma kuthiwa izindwendwe zabonakala inkalo ngeinkalo bale udwendwe ke lona liyaphuma kudwendwe lokumphelezela kodwa akiyiwa esicaweni akiyi uyocacwa esicaweni kodwa kuyiwa nje sibayeni yothulwe sibayeni ethulwa ke emadlozini noma singathi ethongweni lapha ekhaya qedwe kuthatha imbuzi kiyo emsamo eyofakwa ngenyongo lapha emsamo isibhekuza leso yebo no soqhubeka sibheke na ku WhatsApp ukuthi ke ikhona eminye imibuzo esiyitholayo yababa Ntembe khona umthola mulasa isilete sami zavula okay sanibona kwizwi lomzansi ngicela ukubuza kubaba kuphahlwa kanjani isiphi isikhathi sokuphahla zesulwa kanjani izinkamba ngiyabonga uMagatsheni wake wenza nje umuso omuhle kakhulu la khona lapho ohlelweni ngoba ebona ukuthi lezi zinto zibuya njalo wathi ake siphinde futhi sikhulume sichaze kulomsakazo ukuze abantu abaningi begcine bezazi kuyajabulisa khona ukuthi abantu banothando lwalezi zinto esithi ukuphahla ikakhulukazi ukugeza izinkamba ngoba iyona nto ekwazi ukusixhumanisa kahle nethongo mangiphiqale ke ngumbuzo ke ulo wokuthi kuphahlwa nini noma singathi umsebenzi wenziwa nini noma singathi impepho ishiswa nini usuphendula ngokuthi lowo mbuzo uma ngabe kukhona into eyicabangayo emqondweni wakho noma kukhona into sekufikile ukuthi maniyeze lapha ekhaya niye nenze isiko lokugeza izinkamba isiko lokugeza izinkamba ukuthi kube khona utshwala lapha yana emsamo okuthiwa utshwala bokugeza izinkamba kuchazwa ukuthi utshwala obandulela umcimbi ongalandela lapha ekhaya uma ithongo lithandile kuba kube njalo lowo mcimbi umayelana nokubikela ithongo ukuthi nakho okuvelayo noma sibona ukuthi sesifikile isikhathi sokuthi fanele ukuthi senze okuthize siyacela ke nina bobani ukuthi lo mcimbi ngoba owenu kube uyinina enihamba phambili kuye kuvele lapho ke umhlahlandlela okubandakanya ngisho naso isikhathi ithongo elithanda ukuthi kuphahlwe ngalo lapha ekhaya ilona elizokuveza noma ke futhi ke kwesinye isikhathi ngisho umbala wesilwane sosetshenziswa uye uvele ekuxhumaneni kwenu nethongo ngomsebenzi enizokwenza ngesiko lokugeza izinkamba
sakuchaza lapha sathi kukhona iqhaza likamfowenu uma kuthiwa kwenziwa umsebenzi la ukuthi khona mase wenziwa umsebenzi bese kubuzwa kuyena ukuthi mfowethu ubona umsebenzi uhambe kanjani ebese ikhomba impawu ezithize zokuthi umsebenzi uhambe kahle noma awuhambanga kahle uyena ke lo mfowenu lo okuthi angeke isilwane esihlatshwe engakafiki ngoba uyingxenye enkulu yomcimbi iloko futhi ukugcine sekubonakala sengathi kungaba yikhathi zantambama ukuthi kuqalwa umsebenzi ngoba kuthiwa kusekhona uthizo lindiwe umfowabo kwamnumzane walapha ekhaya ikhona futhi ukubonakala ngakho ukuthi uma efika ngalesi sikhathi kusho ukuthi ithongo selifikile selisho ukuthi sewungaqalwa umcimbi kodwa konke kusukela ekunxuseni lapha ya esikweni lokugeza inkamba asesithi ke ukuphahla kumayelana nokuthi kulokuthizo kufanele ukwenze kodwa amandla akekho uye uthathe idokwe uthathe umcaba ebese uthi lapha kuthema kusindwe endlini kwathi khaphaca khona ebese uyaphahla lapho usho ukuthi kumnyama lapha ekhaya kufanele ngabe senza okuthizo kodwa amandla akekho uphahleke usuke ngasemthongweni uye ngalapha ngasemakhazini uzenelise endulo ke bekuthi noma ngabe kuthiwa khona umkhuhlane obiza lo msebenzi kodwa nanele nithula leli siko lokuphahla umkhuhlane ebusiyanqamuka kube sengathithi umsebenzi eniwenzile sekoze qale ke konakale uma seni nalo utho bese nikhohlwa ukuthi kwakufanele nenzo okuthize nikwenzele ini na ithongo isobala mhlambe babutembe hayi namhlanje siyokhuluma udaba lokuthi kungani izinto zethu zingasenzeki ngendlela ezenzeka ngayo indulo mwelasi ucele wenze yonke into kodwa kungasheshi ngendlela ekuphenduleka ngayo yebo bakhona abathi mabebenza kwenzeke manje ucela manje lishona ilanga licacile siyokubuka ke indaba baba kubaleke kakhulu nalokho ngiyanibingelela kaMagatsheni ubab Dlame nobab Ntembe nabalaleli ngicela ukubuza ukuthi uma umakoti kade lethe umbondo kumele ke ubhaskidi kaMamezalo uphindele emuva kwamakoti kumlingani ngokwesiko ngiyabonga uMamezala kaMkhaya kaBuhle lo umama unomthandazo kwamashu kwa selokhu saqonda ukuthi umbondo awulona isiko kodwa umkhuba ayikho imithetho noma imiqathango ebekelwe lokho ngoba uma sikhuluma kuthiwa umbongo intombi uma ngabe ilotsholwe kahle bese zikizalukazi ayihambi yobonga abakwayo ukuthi balobole kahle siyazi ukuthi indaba yokubonga iye ingabi into enemqilikisho ukuthi bekufanele kubonge noma ngabonga futhi makubonga bekufanele ukuthi kubongwe kanjani okusho ukuthi izinto ezenzakalayo ilezo ezisuke zisuka ngempela enhlizweni ezisuke ingasuki ekutheni kufanele nenze ukuthize into ke bengiyibona nami ngiyibonile sengikhula bekuba ukuthi suka impahla ngalazi yangala iphinde futhi isuka impahla ngalazi phelezele kukhona impahla yasekhaya esingathi iyinsila yekhaya lapho kusuke kusuka khona umbono iyona ke singakhuluma ngayo osikhuluma mhlambe ngesithebe esithize esitholakala ukuthi ma kuchaza umlando kuthiwa kwakungesesalukazi lapha ekhaya sinomlando sinalo umlando nje uhlukileke ukuthi ke uma ukhuluma ngesithebe sakho usenzelwe nje wasinikwa noma ukhuluma ngokuthi lesi kwakuyisithebe sikababa uma usukhuluma usunikeza amagama ukuthi kwakuyisithebe sikababa noma kwakuyisithebe sikakhulu lapha ekhaya okusho ukuthi sesiyinsila yekhaya leso sithebe uma kwenzekile saphuma ngenxa ukuthi khona okuthize esikuhambisile kutholakala ukuthi abanakho uyinhlelo zokuthi mhlambe bekhiphe lokho abakulethelwa ngaleso sithebe mhlawumbe tholakale ukuthi bazosebenzisa nje sikhona kulowo muzi kubalulekile ukuthi ke sibuyele emuva lapho esasivela khona kuphela ukuthi abantu abantu abamnyama abantu abanothando nomoya nje omuhle
ukuthi ngeke sisiphindise lisitsha sahamba nje sizwa nathi kube khona ukuthize esikufakayo kuba yilokho okungadala ukuthi ke manje ke ubasket wehle kwenyuka. Okay, so ba nangu omunye umlaleli la uthi sanibona Ezinthu Mzansi, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Ngicela ubaba Ntembe ke, ngicela ubaba Ntembe nani basakazi ukululekwa ngangena empepheni kubo kababa kungafanele ngoba ubaba nomama babe ngacacanga kodwa elotsholiwe umama ngizalwe vele ngikobaba. Ukugezwa kwayo impepho ngikwenzela ekhaya kababa egcekeni noma ngaphandle. Sibonge mlaleli, ukugezwa kwempepho kwenzelwa la wena uyoqala khona izinto zakho kabusha. Uma kuukuthi wayishisa kungafanele angufakazeli kulokho okushoyo. Mina ngiphendula kuphela isiko lokugezwa kwempepho. Into yenze ngakufakazeli isimo engasazi ukuthi konje unyoko waye kanjani kini. Ngifakazela nje kuphela ukuthi uma ugezwa impepho wayishisa kungafanele lelo siko mhlambe ukuthi walishisa ngayishisa ngafanele ekini la ozalwa khona lelo siko lokugezwa kwempepho ulenzelwa ekhaba onyoko. Okay. Okay makathi. Alright, okhona la uthi ke ngibingelele nonke studio nonke nje emsakazweni. Ngicela ukubuza baba Ntembe, ngicela ukweluleka. Nginomntwana owaphuphuma samenzela okufanele. Manje inkinga yami sengilikhohliwe igama esamqamba lona. Umuntu obelazi kahle unkosikazi naye ongasekho emhlabeni. Ngicela ungilaphe baba Ntembe. Yebo sibonge kakhulu umlaleli. Akunakho ukukhathazeka kakhulu ngegama lomntwana uthi wena usumlibele ngoba vele akekho lapha ekhaya egcikini okungabiza ukuthi umbize ngalelo gama. Kuphela ukuthi uma ngabe sekukhona okuthize ofisa ukumenzela khona ngomuso usuzoqala ke manje usuthi ke uzofanelekile ukuthi ubize igama lakhe. Isiko lokugezwa kwempepho ilona ozokhuluma kulona ukhulume nethongo ukuthi khona ukusifikelayo emqondweni. Kunomntwana owaphuphuma lapha ekhaya usathi usakhohlwa njalo imsami iqondile bivesi uphahlukulu uveze khona lapha igama ulikhumbule. Lezi zinto izona zinto ebekwazi ukubonakala ngazo ukuthi uxhunywe nethongo. Kodwa uma kuphundulekile lapho ukuthi ngesikhathi nje uyokwenza isiko lokugeza inkamba bese uyakhumbula uzosho ukuthi nokho sesimlibele umntwana konje igama lakhe bawubanenzela khona ukuthi kuvele ukuze nikwazi ukuqhubeka nomcimbi ngesikhathi ithongo lezo umhlahlandlela ngesiko lokugeza inkamba. Right, nangomunye umbuzo baba Ntembe uthi awucishe ufane bathi ke awufani exactly. Uthi sanibonani basakazi nobaba Ntembe. Ngicela ukubuza baba Ntembe, ngahlangana nomama wengane yami ngomunye unyaka ngabo 2009 mengicabanga noma mangikhumbula kahle savumelana ngokuthi ke akhiphe isisu ngoba ingane yayisencane kwakuyingane yesibili yena ke waphinda wamitha kwakuzoba ke ingane yesithathu. Okay, kwakuzoba ingane yesithathu andike sasengasebenzi yena kuyimanje usasana nomunye umuntu andilento ke ngathi yangijikela manje ngikhulume nomunye umuntu wesintu ukuthi ke azama ukungigeza ngabe kulungile yini nasetohweni kanye naseinganeni zami ezikhona manje akuhambe kahle kuthiwa icindezelwa ileya eyakhishwa. Ngiyabonga. Kukhona izifo ezingeke zalashwa udokotela. Ebese kuba khona futhi izifo ezingeke zalashwa inyanga noma ngabe kuthiwa uyakhulekelwa umthandazo uthize okungeke kwalunga ezidinga inhlambuluko yasekhaya ngoba wena wabulala umuntu kudinga ukuthi uqoqe umndeni ihlale nawo phansi uchaze ukuthi lapha emndenini mina wabulala umuntu ebese ke ukhipha imbuzi yokuhlawula noma yokugeza ikhaya lokuthi wena wabulala kuyima iqhubeka nenhlelo sokuthi umntwana mhlambe kunendlela ethize yokumlumula. Ya kuyezwakala baba Ntembe. Ake sibheke nangomunye umlaleli la uthi ngiyabingelela Ezinthu Mzansi, ngicela ukubuza ukuthi mawenze iladi iqhude libovu
kuphuma ubuhlalu obumhlophe okay kushuthi ungathi ukuphupha lokhu mangibuka ngoba ngicela uphinda ngifunde babudem ngiyabingelela ezweni lomzansi ngicela ukubuza ukuthi mawenze iladi okay iqhude libovu kuphuma ubuhlalu obumhlophe bese kuzoba wayesechaza isikhindi sangaphansi esihlaza chaza ukuthini cisho ke ngenza kube cisho iphupho ke leli mangibuka uma kuyiphupho umlaleli lokho kukhombisa inhlanhla evela emakhehleni alapha ekhaya okay no ngicabanga ukuthi ke sizobuya siqhubeke ubaba Ntembe aqhubeka achaze kabanzi masibuya nje endabeni ke zokubumbana kwehora le-10 sikusona ke isigaba sesithathu saloke uhlelo siyabuya sithathe incingo zakho ku 060 4807164 noma memuphi ke umbuzo onawo ke wababa Ntembe ufisa ukubuza ophathelene nazo ke nezesinthu nango nokuphi umntaka masondo nendaba ke zokubumbana kwehora le-10 ezithinta isintu njalo ngolesithathu ekseni nobaba Ntembe senza kwenzeke uyizwi lomzansi FM ezithinta isintu Right umsakazo wakho zelomzansi 98.0 FM ishakalolunye nje kuphela ke imizuzu libumbene ihora le-10 sibonga kakhulu nokuphiwa umntaka masondo na kanjani ke Melgamanxa ihora le-10 uzobuya nawo ke ama news headlines sikusona ke isigaba sesithathu okanye isigaba sokugcina salo ke uhlelo sisaqhubeka nje sibheka zona ke ezithinta isintu naye ke ubaba Ntembe ya makajeni ayisinda ngathi ngitsina umlaleli ku line wethu simuza ukuthi ke uthini izwe sawubona Sanibona basabazi. Yebo sawubona baba. Yebo baba Ntembe, ngicela ukubuza la baba Ntembe uba uma uzohamba uyolwandle olanda abantu abadala umusubuye lapha ungaphuphi lutho uyaphupha baphapha amaphupho zakukhumbula ukuthi kade kuthini. Bese sicela baba Ntembe nguleke ukuthi njani endaweni efana le. Lungile baba uzolalela emsazwe. Siyabonga mlaleli. Abantu abadala uma uzobalanda angithi kufanele ukuthi ubageze kuqala. Ugeza zonke izimo zabo, ugeza abafakabe, abafa bephuma, abafa bexabena, abafa ezimpini bangalandwa abanganqatshwanga, ufuna ubageze ukuze bengene ekhaya kanjani behlanzekile. Kodwa inkinga yenkinga ukuthi awukwazi ukubageza nawe udinga ukugezwa. Uthi wena uyogeza abantu abadala. Yingakho ubuchule bokwelapha buye buthi uma ngabe umuntu ezolanda abantu abadala kudinga ukuthi yena eqale ethola izinto ezokulahla izinto ezithize. Kungaba futhi ke ukugeza isinyama noma izinyama ezazimphungethe ngaleso sikhathi kubandakanya nanokuthi konje uma silandela umlando wegceke khona igobongo lomntwana wayelenzelwe yini lowo othi uzogeza abantu abadala. Ingakho ke ubuchule bokwelapha buye buthi ke cha asimane simenzele izinto zokulahla izinto ezithize uma kungenzeka ukuthi akagcinelwanga onke lamaseko kubandakanya nesiko lenkaba sale selekelelwa ngamakhubalo athize ukuze besimeni sokubalanda abantu abadala. Kudlule lapho uma sebelandwa futhi bese kuyohlanzwa indawo lapho phela bazofakwa khona. Ukuhlanzwa kwendawo lapho bazofaka khona kubandakanya nalezi izinto abantu abaningi abazenyanyayo zokusebenzisa intelezi zokubulala izinto ezisegcekeni. Angithi ngoba ithongo ngeke lingene endaweni enezinto kufanele zibulawe ngentelezi ebese kuyiwa futhi lungiswa nalo ndawo leyo futhi abazobekwa kuyona. Sake sakubalula la sathi indlu yempepho uma ngabe kade kunesidumbu kuye kusindwe. Angithi ngasiphuma nje isidumbu kwezela ukuthi indawo yethu ngehlezi ihlanzekile. Izimo zonke lezo ezibhekelelwayo mayelana namaphupho. Indaba yamaphupho ihamba ibese ithi akubona bonke ababelwe ukuphupha amaphupho.
ngoba indaba yemimoya uma izokhuluma kubantu ayikhulumi amaphupho kuphela kuba amaphupho kwesinye isikhathi kube nento nje umuntu emfikelayo emqondweni wakhe ayikhulume enganakwa kuthi uyayema kanti sekuyilo njalo ithongo elikhulumayo kubandakanya futhi nezinye izinto nemibono ethize ebonakala kuningi esingakubalula manje ke kuyila futhi mhlambe kuabakhethekile kuphela emndenini abadinga ukuthi benze lokho abaphiwe ukuthi kwenzeke lokho kubona kodwa uyindaba yamanyazangoma namanje ngisamile kuwona ngoba uma ngabe senikwezile konke lokho indaba yokugezwa komsamo ukugeza kwabantu abangeza nani kufanele ukuthi umuntu onisizayo ngokolwazi lwakhe lamakhambi ebuye futhi eninike nemithi yokuphalaza egcikeni evula nje inhlanhla yemende ekhaya ivula inhlanhla abantu beganwe zonke leyo mithi ke isuke ithakwe ngani na ngemithi yokuvula amaphupho ngoba kukhona amaphupho ukudinga ukuthi evulwe iphupho ngamanyamazi kuhlakaza umqondo wakhe umuntu njengoba isangoma kufanele masibhule kunemithi ethize silashwa ngayo ukuze sikwazi ukuhogela imkhondo imi kanjalo ke indlela yokuvula amaphupho abangukuthi ke kuyezwakala sibonge babThembe sothatha umunye umlaleli sizwe ukuthi ke uthini wakho umbuzo izwe sobona yaphela Ndlovu no Mpangase siyaphila bhuti esengcina ngomkhaya wami yaphela umkhaya wami ngiyaphila Mondisi mfowethu kunjani yaphila hayi ngiyaphila nami Mondisi no nginombuzo nje omfishane la uma ngabe babThembe mangabe uzokuyisingana kwengithi ingane ibuya ekwethwaseni mase buya ethwaseni mhlambe sethiwa mhlambe ngesonto ezayo iyabuya wena nganana ozomukela indodakazi yakho ebuya ekuthwaseni mhlambe yini into efuneka kuyenze before ingene mhlambe emagcekeni kuye kube khona kufanele ukuthi mhlambe ukwenze wena njengomuntu omzali wakhe mhlambe uzomukela ukuthi mase efika afuneka afike eqale sekwenza ukuthile la ngaphina before mhlambe ugobela wakhe amlethe mhlambe akukho esikwenzayo thina la emuva ngiyabonga Mondisi yeah ungakwenza mawuthanda ngoba umsebenzi wokuthwasisa umuntu umsebenzi kagobela usho ukuthi ungakwenza nje mhlambe mawuthanda ukubika ndlela thize kodwa into mina engiyaziyo ngoba amaziko akafani nemithetho yakhona futhi ayifani mhlambe mina ngingachaza nje endulo ukuthi bekwenze kanjani abantu besathwasa emanzini mhlambe konke ke ukucebisa nokungavuka emicabangweni yethu ukuthi yini esingayenza namhlanje kungasukela kulolu lwazi lwasendulo ngoba kuye kube njalo ukucabanga lokho esibizwa ukuthi okususelwa kukho ukucabanga uma umuntu uthwasa uke ebuye nenyoka emfuleni angithi uma esebuye nenyoka emfuleni bese liyayikhulumela lona idlozi ukuthi selidinga isigodlo uma idlozi lidinga isigodlo kuhamba amathwasa nezangoma efike sakhe isigodlo kubo kwathwasa basakhabona nje isigodlo wonke abalungiselelo endulo nje kuba bethatha usuku olodwa nesuku ezimbili wakhoba nje isigodlo sicedwe ebese besisinda futhi bona omakhosi bese bakha iziko ebese uyise efike emethula lapho umethula emndenini bese methula emphakathini bese yafihlelwa ebese nina nenza lokho okuthiwa ukuphakamisa ithongo maniphakamisa ithongo kusuke kubandakanya ngokuthi ithongo luwenzile umsebenzi futhi nani nibe nawo amandla okuthenga lenkomo ezodliwa nalenyoka asuke ebuyela emanzini indaba yokuvuma noma yokubika ukuthize malana nalomuntu esingathi kumemukela ngoba umkhaya usebenzisa igama lokwemukela umukelwa uma eyovuma idlozi kuya ngokuthi ungenwe idlozi la kuphi na ukuthi uphendulekile mfowethu khona follow up question Milas la enyokeni baba angithi emanzini ubuya nenyoka ephilayo yebo ubuya nenyoka ephilayo yenzwa kanjani lenyoka uyayibeka ihlala emsamo lenyoka lena iyahlizwa ebese kukhishwa isikhumba sayo sibekwe lapha
esigodlweni bo ya yona inyoko iyaphekwa idliwe nayo lenkomo leyo kuthiwa inkomo yokumukela labachaza kanjalo okay yokunoma yokumngenisa lapha ekhaya iyayidliwa kanjalo isikhumba lesi sakhe kuye kube nezinto ezithisi njengoba sake sachaza ukuthi ukwelapha ngoba umuntu uma esuke eyothwasa ubeka vamile ukwelapha qala ubevame ukuthi ekhipha umhlahlandlela ukuthi ukulapheka kwalowo muntu kuzoba isima kanjani okay yebo kodwa ke lenyoka abuye nayo iyona inyoka leyo abathi ubenza ngayizaba zokuthi ngoba nangu iyagula emnxusele ethongweni zonke lezo zinto bese isika nje lokho angakusika kulo nyoka bese kufaka lapha empepheni bese emcelela ukuthi kodwa phela umntwana yebo khona uzokwenza ukuthize kodwa besicela nehlisa ulaka bekuye kanjalo noma ke ziningi izilwane lapha umuntu abebuya nazo entwaseni ukuye kuba izingwe indlalo la kuya ngokuthi indlela yokuthwasa kwakhe ngoba omunye akabuyi ngenyoka bese masebuyile ngenyoka bese kuvela izibonakaliso noma izinkulumo ezithe funeka abuzingela ibhubesi uyofica ke isikhumba sebhubesi esigodlweni sakhe indlela yokuphiwa kwakhe ngoba nendlela yeziphiwo phela zokubhula iningi khona ababhula ngokuvumisa ababhula ngamathambo ababhula ngabaluzi abanye abafembayo kuya ngokuthi isiphiwo salowo muntu sime kanjani umhlahlandlela kodwa uvela khona lapha nethongweni sobala no soqhubeka nje sibheke incingo 0604807164 izisawubona ngoba Ntembe ngiyanibingelela siyavuma yebo siyabona ulembe bengisacela ukubuza lana udabeni le yandawo yokuphahla indawo yokuhlambulula indlu ngobulongo uma ngaba mhlambe sesikile lesikhathi esikuzo angithi nje ngivele ngithi indlu ifakwa ama-tiles yabilasele ithini lento ngoba kulapha nale yokuthi uma ngaba kuhanjiwe emhlabeni kuhlanjululwe indlu ngobulongo yazona ukuthi lento beyenziwe nakho-ke manje ayisekho indawo yokufaka ubulongo lana enye into engaba ibambelo sekuhlambulula esimeni esinjalo ake sithi mhlawumbe-ke ungenza ngawo ubulongo mhlawumbe abukho-ke mhlawumbe indawo mhlawumbe umuntu uthanda ukuhlambulula akekho endaweni engasibe nobulongo ngaso isikhathi nezisithi ayisasizi yabo ngakho kulungile babulembethe uzoza kumina angithi mina nginyanga bese ngiyakutshela ukuthi iza no 500 rand mina bese ngiyahamba ngiya eindaweni lezi ezifuya inkomo ngifike ngithatha ubulongo bese ngikunikeza izinto ezithize ezixoxe nobulongo ngithi ufike ukorobhe ngaso lapha endlini hambile 500 yes ngoba umlaleli uthi ayikho indawo lapho utholakala khona ubulongo kodwa inkomo idayisa zonke indawo uma ngase kuthiwa yena njengamanje ufuna inkomo yokuhlaba uzoyithola nembuzi uyitholile ngoba akuphoqelekile baba ukuthi abophe ubulongwe obuthathe esibayeni sakhe yebo becabanga nje yonke indawo lana sedlelweni nibuye nabo ngamabhakejana makuthiwa landana ubulongwe wenza hayi ukuthi uzobuthatha esibayeni okay ngiyamcebisa nje umlaleli ngoba kwakhona endulo khona imizi ayingenazo hlobo inkomo behambe beyikhe abantu besethembana ke bebukho ubulongo emzini engomakhelwane noma ke bebuthathe khona ke la inkomo kade zibishiye khona yebo kunjalo ngizwe babtembe ubabulembede ementionana le yama tiles ukuthi uphundla ngabo ubulongwe phansi mawukuthi sekwabana ama tiles umisa kanjani engani ke uzoza mina bese ngithi akakhiphe 1500 bese ngithatha ubulongwe mina ngixubeke nezinye izinto bese ngahambe ekorobha mophengo okay ayithi abantu babudemba uqondo ukuthini at the end of the day ikuphela nje ukusuka ibona ubulongo noma kuthiwa buncane kangakanani kodwa amabube khona nje endlini okay nokezakala sobhekana naku WhatsApp sibona ukuthi kuthina kokuphawula ngibekele emsakazweni ngicela ukubuza uma ke wawuthembisile ukwenzela abantu abadala umsebenzi manje uyabona ukuthi ngeke usakwazi kulonyaka izinto azihlangananga wabathembisa ungashweleza ngani ukuxolisa imsamo uyabona sekoze impela kathi sebenzeleke kunyaka ozayo uthini owushweleza ngani umzukulu ke kandlela kayivuthwa lo lapha ekubazi ngiyabonga umbuzo komlaleli ngoba usinikeza esinye isifundo engicabanga ukuthi sisha kulolu hlelo lwethu ukuthi ithongo alithenjiswa
kodwa into eyenzakalayo wenza isiko lokugeza inkamba uma kukhona othi ucabanga ukuthi uzokwenza kodwa igama lokuthi uzothi uyathembisa ilona impele elingadinga kwasanhlobo nhlobo. Okay. Ukushweleza ke umthetho yefana uthatha lo liqhudo uthatha isikhukazi uhamba uyoshweleza ukuthi kwakhulumeka iphutha ngaphakathi kwekhaya sanithembisa into manje sesihluleka ukuyenza ngoba nathi sasithi siyenza nje ngoba sisihlambile kodwa empeleni kwakufanele yonke into ezokwenza ngaphakathi kwekhaya sithembelekini. Siyanxusa ke bantu abadala ukuthi ke lento ingabe yinto ke manje esozovutha utho lapha egcekeni kodwa ekuyiyona into esiyimele nathi siyethembayo ukwethembela kini. Hayi icacile baba. Kona kuyisifundo njengoba uchaza babutembe ukuthi khona okusho okuqhamukayo sikufundayo usukela namhlanje. Sanibonana ezinto omzansi ngicela ukubuza ukuthi uma ubhudi noma usisomdala okuyena lo waya uyena lo wana noma ke oganga umndeni liphoqelekile yini ukuthi nibize yena ukunenzela noma ukuniphahlela nanoma yini yomsamo wenu animni yini ithuba lokuniqedela bese kuba sengathi akulungi kahle kanti niloyiwe isandla sasekhaya na? Ukhona umbuzo osibuzwe kona singene lokuhlelo ubab rocks othi kungani ithongo lingasivikeli. Simphendulile ke impendulo isekuthini ke akufanele emzini wethongo kube nesimo esifana nalesi esehlula ithongo kubandakanya futhi nalokhu babumuwela seothesi abuye sicacise ukuthi yini le eyenza ukuthi izinto masizenza lapha emsamo tholakale ukuthi ezinye sibonakala izinto enganamsebenzi ezingenazo impendulo. Endulo uma ngabe bekwenziwa lento okuthiwa umfihlo noma kuthiwa umncwabo bekubalulekile ukuthi kugezwe isidumbu ngamanyazangoma athize ukuzungenzi into eyithandayo ethongweni. Uyabona ke lo mthakathi lo abangima bengaya lapha kithi kwamaphumulo bezolikhipha ulimi libelude libenganga uma edugila lemkhuba yakhe ngoba ngeke ithongo ulenza into eyithandayo ngoba ngesikhathi ucabanga liyabona ngesikhathi wenza liyabona bese likushaya. Ubona izinto nje sezilula ekutheni zenzeke emsamo. Enye into uyayenza bethi abantu hayi usebenzisa imithi uthi uyayenza enye into bethi abanye abantu thina sesakholwa ukhohle ukuthi yipi lenkolo edlula inkolo yendabuko la uNkulunkulu adala khona umuntu ngomoya umoya wamfaka umhlahlandlela indlela okumele ukuthi abantu mabaphile ngayo ngoba mangantshontsha nje ngisho nakwaJuda babiza uJoseph abathaka uyise akagezwe ngesidumo sakhe ngemithi. Yabo thina lokho sesakwenyanya sakuthatha njengento engenamsebenzi kodwa ke kuye kube yimithi elula ukuthi nakho angisavumelekile ukuthi ngisho imithi ngamagama ngicebise ngithi uzokwenza 1 2 3 malana neleso sigaba kodwa khona kunamanyazangoma elithathwe nje lapha nje ehlungweni eduze wasekhaya umuntu egezwe ngalo. Ngibingelele ngicela ukubuza uma uboniswe inyoka eziluhlaza ke zigcwele endlini inhlanhla noma ibhadi ngiyasaba manje please help ukuthi ubone ngazizobona sayibona izigcwele indlu sikuhlaza indlu. Hayi indlela ithongo eliveza ngayo leyo kuphela ukuthi uma wesaba udinga ukuthi ukhulume nabo abantu abadala sesinibonini khona siyacela ukuthi kunyamalale ngoba abantwana bayethuka uma benibona nikulesi simo ziyeke zinyamalaleke inyoka. Enye into engangakhuluma ngayo ngake ngakhuluma ngathi inkolo engokuzinikela ngokuzidela kuyo inkolo. Okay ukuzidela lokho kusho ukuthi noma kungenzakalani noma kungenzakalani kodwa mina nalokho abathi total dedication ngizinikela ngokuphela kule nkolo okwenza ukuthi abantu basendulo babelala nazi inyoka mabe yibonile ukuthi abantu abadala laba ngeke besenze lutho
futhi lenkolo inkolo eqinile namanje usambona nje umuntu wesintu egaxa inhlwahle ehambela nje ngenxa yokholo lwakhe oqinileyo ngoba uma ukholo luqinile akukho okuyokwenzeka noma okuyokwenzeka ngempilo yakho kodwa uma unokwesaba hayi amandla obumnyama abuya ngathi athunyiwe angenze isibonelo yabona ingane esencane ngoba isuke ingayesabi inyoka ayenze lutho vele baye bethi ke abanye abantu ke ingoba inokubisi ubisi ilona elwenza ukuthi inyoka izwe ukuthi mngane lo mntwana lo ingayi benzi lutho kodwa wena ngoba nakho nokwesaba ukwesaba kwakho ngoba ukwesaba kubi kunanempindiselo yokuthi ngoba ubani uzongenzakalisa ngisheshe nami ngimenzakalise angithi yabona yilokhu ke esikubiza ngokuthi ubuthakathaka benkolo. Ngibuka imzuzu nje mola simbili kuphele sele ngaphambi ukuthi siye lapha ya kuma news headlines sosaza nangumlaleli uthi ke sanibona ngicela ukubuza uma kunenhlambuluko emndenini ekufanele yenziwe kube khona abangayifuni kugcine kuthulakalile nine benifisa ukuthi kulungiswe kufanele nenze njani ngiyabonga. Ngibonge mangabe ngingaqedanga la ngizothi kancane mhlambe ngibuye ngiqedele indaba yenhlambuluko into ejulile kakhulu ngoba inhlambuluko kufanele ukuthi uma wena unomuzwa ukuthi ufuna kagezwana ufuna kubathinte bonke labo bantu sonomuzwa ukuthi bafethu ahlale phansi nodadewethu siyilungise lento uyabona uma bethi enabona lento bona abafuni ukuthi beyilungise noma bengabibikho enhlambuluko kweni laba abakhona bayayenza inhlambuluko inkinga enkulu ukuthi laba abangazange bebandakayeke kuyona inhlambuluko baye beshayeke kakhulu kodwa akwenzakali lutho kubona okumalana nokuthi abayenzanga inhlambuluko uma kungazange kube bikho ukuxhumana okwanele. No sizobuya nje sivalelise kahle nobaba uTembe siqhubeke nje ushiyele nezinamba otholakala kuzona njengamanje siyaphuthuma siya lapha ya kuma news headlines nonokuphiwa wakamasondo ke isibongo ligamenxe hora le-10 msakazweni wakhe Izwi Lomzansi 90.0 FM nangonokuphiwa nama news headlines. Izwi Lomzansi yizwe umehluko, feel the difference. Ezithinta isintu njalo ngolwesithathu ekseni nobaba uTembe senza kwenzeke Izwi Lomzansi FM. Ezithinta isintu. Right umsakazo wakho Izwi Lomzansi 90.0 FM thatha nje kuphela ke imzuzu legamenxe ihora le-10 sikusona ke isigaba sokugcina saloke uhlelo njengamanje siyavalelisa nobaba uTembe bese live lapha ku TikTok sikhona na ku YouTube ungafollow nje ipage ke lomsakazo wakho Izwi Lomzansi ukuze uzokwazi ke ukuthi ke uzitholele zonke ke lezi ingxoxo okanye download i-app yomsakazo wakho khona uzokwazi ke nokulalela ke ama podcast. Baba Tembe siyavalelisa manje. Ngicela ukuvalelisa kubalaleli bomsakazo lomzansi ngivalise kumagatsheni ngivalise emwelase ngivalise kubafowethu abafikile namhlanje lapha e-studio ngithi uNkulunkulu abe nani nisale kahle. Siyabonga Baba Tembe inamba otholakala kuzona. Ngiyabonga kakhulu inombolo yinye nje umuntu angangithola kuyona ithi 082 597 6669 082 597 6669 le number ya WhatsApp ya SMS futhi ya ngicabanga ukuthi mayenze njalo yenza konke. Kulungile Baba Tembe siyabonga kakhulu izobonana ngolesithathu zayo. Siyabonga kakhulu, thank you so much. Alright umsakazo wakho Izwi Lomzansi 90.0 FM sibonga kakhulu kuba uTembe na kanjani ngolesithathu zayo zobe khona same time same place esizobheka zona ke izindaba ezithinta isintu. Izwi Lomzansi 8.0 The difference.